Sesihlabelelile sathomoya saqhwechwa ake sibuke ubuhle bakhe for 2 minutes wonke umuntu osendlini alula izandla zakhe ezulwini. Kunento nje singakwazi ukuhambela kude na uyabona ke manje saze sangena ebukhoneni kufanele singabe savuma lutho olunye ukuthi lusiphazamise. Sesifikile siphambi kwesihlalo, sesifikile siphambi kwaMaZulu, sesifikile siphambi kaNkulunkulu, sesifikile. Ngifuna senze a shout. Funa senze a shout. Bani isikhathi. Funa senze a shout. Awuthi ngimxoxela into engayibuzanga uJesu uyabuya. Jesu uyabuya. Nayizwa indaba uyabuya uJesu. Manje ke lento yokubuya kwaJesu yenza ukuthi masithola ithuba lokuzongena ebukhoneni bakhe umdlalo outside. Into esifunayo sifuna yena uqobo. Asikwazi bafowethu ukuyeka imbede. Sifika singamtholi. Siyamdinga. Siyamfuna. Simlambele. Simlangazelele. Umoya wethu uzengendlusela yamele nifula kanjalo. Khona abantu abadala la, khona abantu abadala la. Khona abantu abadala, khona umbamba labashimizi yabo. Bazohlala la sigoduke singaphethe uNkulunkulu. Asiphethe lutho, siphuma sidry njengoba sigenile sidry, siyagoduka asithola ngasizo, asilapheka ngasiyayifanela nje. Kanti besokwenzani lana? Ukusitho sike silithole. Bekufanele vele sitshele ukuthi asihlale emakhaya ukuthi sofika la size siphume singalitholanga ifu. Abantwana bakwaIsrayeli kuthiwe emini waba insika yefu ebusuku, waba insika yomlilo. Nansi indawo efika ingilimaze umpostoli. Lithi iBhayibheli wayebuya nyamalala uNkulunkulu bangamtholi. Bavele bahlale phansi bathi asindawo ke sizomlinda azabuye. Akuhanjwa ifu lingekho. Asihambi ngaphandle kwakhe. Uke wabizwa uMoses entabeni wathi we uNkulunkulu awusondele nganeno sinukele kulentaba. uNkulunkulu wathi Moses hamba wena nabantwana bakwaIsrayeli ningangibali mina. Waphendula uMose wathi uNkulunkulu mawungahambi nathi asindawo sizokulinda. Into esingeke siyenze ukuphuma la singamzwanga. I refuse. Into esingeke yabona into esingeke size siyenze leyo ukuthi siphume ngalwamnyango singamzwanga. Manini wo. Baba Mthepho, kanti yini indumiso bafowethu? Kanti yini indumiso bafowethu? Kanti yini indumiso? Lento lento lemayenziwa le kuphila umuntu egule ngabekwanga zandla. Uyabona lena le kwanyana le olimalayo sorry shema ngeke ngisaxolisa. Nathi into engisho mina ngithi asikwazi ukuphuma la singamzwanga. Hawu nisho ukuthi singasuka eThekwini sizohlala kanje kube khona abasuka empangeni phezulu leBay bazohlala la bese singamtholi. Kanti besiyaphi? Yesitula izandla zethu ezulwini. But now we are no more. Shamaniki mandoko satapani katakai. We are no more strangers and foreigners. We are born by grace,
by faith. We are the temple of the Lord. Oh, we are the sons of God. Funa wonke umuntu la endlini ulo 5 minutes. 5 minutes sisothandaza non-stop for 5 minutes. If you can speak in tongues, speak in tongues. If awuna into ongayitela, it's fine, but for 5 minutes full, 5 minutes sonke siyathandaza. Lendlu yonke njengamanje yabona mbofu, lendlu yonke njengamanje ngiyiphendula ichibe elizamazamayo. Akekho ozongena kuleli chiba ngaphili. Hayi kapatari kata Haria kuaria fani kata parika Haria baba yakatani kata Uria makasandeka Elebele tele kuna taya Elia paparato kose Elia mama yende nene kosa Uria makosa kata Uria mahasuya Elete peye Ereke tele kuna taya Elia Uria baba saketa Uria nene kosa. How can we lift up our voices? Can we lift up our voices? Can we lift up our voices? Uba non shenaye Uba no fananaye Sisoguye Sitimayate Sisoguye Situigwele Sisoguye Situyamabaseka Uyeno ingosi Uyeno namandla Uyeno musayo Uyeno pinayo Uwaneka yemo Uwasawa yemo Watwala umkene wameva yemo Wangene tuneni yemo Kodwa ngosuku lwesithathu waphinde wavuka uhlezi ngakwesokunene singababa uNkulunkulu. Wabhalwa Isaya wathi ngomhla wokufa kwenkosi uZiya uthi ngayibona inkosi athi yayihleza esihlalweni athi umsila wengubo yakhe wawugcwalisile ithempeli athi ngabona amakherubhi namaserafi athi ayenamaphiko ayisithupha athi ngamabili ayimphose inyawo ngamabili ayimphose ubuso ngamabili andisela phezulu elinye kwelinye amemesa athi uyingcwele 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 athi uyingcwele. Wafika uJohani encwadini yesambulo wamemezela wathi ngabona ofanayo nendodana yomuntu athi inwele zakhe zazimhlophe zinjengomoya bemvu athi yebo ingubo yakhe yayiboshiwe ngebhande elibhaliweyo ukuthi ongcwele nothembekile kaNkulunkulu athi ubuso bakhe babukhanya njengenhlamvu yenanka emehlweni akhe kwakushaluza amalanga bomlilo athi ey'nyaweni zakhe zazinjengethusi eliphuma emlilweni. Baba wethu ongcwele uthatha number 4 wesambulo uthi kuney'dalwa eziwu-24 zethula imiqhele ziyilahla phansi zithi uyingcwele. Ubani alingana nawe? Ubani afana nawe? Wena ujiki, wena uguquki, wena umile. Izulu
Hi, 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 huna, hi, hani, huna, ka, hi, hini, ki, hani, hi, huria, hi, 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 huria, tapari, kataka, huria, te, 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 huria, baba, baba, kosikata, uisulu, uisulu. Njengawe akekho phakathi koNkulunkulu, phakathi koThixo, phakathi kwamakhosi, ayikho efana nawe. Wena uphethe umqhele wamandla, ingubo yakho ingamandla, igama lakho liyaphila, igama lakho liphakanyisiwe. Amen. For the last time, ngicela nje sonke endlini isipili izandla zethu. Khontela kule ndlu, uyayizwa bafowethu, ngiyabona nje, ngiyabona khontela kule ndlu. Entweni enjengale fanele uma uphuma, uphume nento. Uphume nento ozogoduka nayo iklonde. Kuthiwa maxoxwa kuthiwa uzweni kule nkonzo obuya kuyo uthi ngimzwile uNkulunkulu. Ngimzwile. Cela siyilule okugcina bafowethu, siyazilula nje okugcina. Okugcina. Ngifisa ngathi singenze into yamahliphi busani. Ngifisa ngathi singenze into yamahliphi. Izoba amahliphi emehlweni ethu kodwa izoba iorder ezulwini ngoba hey bafowethu uhlale endumisweni. Uhlale endumisweni, uhlale endumisweni. Funa simakhele isihlalo. Ya! Funa simakhele isihlalo. Ya! Uyabona ke uyahlala. Hey bongweni sabangcwele. Masibheka sithi wakhazimula uJesu mhlayele ngeCalvary. Sithi incwadi yamaqala yabethelwa kanye naye. Sithi siyabonga. Ukhona uNkulunkulu ugcwele kule ndlu. Ifuna senze inhloko enkulu enamandla, senzele uJesu. Ey bafowethu khonto ehamba lapha phezulu. Manje ngamnikeza ithuba nje adlule. Ngoba khonto afuna ukuyenza manje. Manje ngishoda ngabantu abawuthiwa bangamnikeza indawo. Awufune nje inhliziyo yakho umnikeze ngoba khonto afuna ukuyenza bafowethu. Uyazi khonto afuna ukuyikhuluma phakathi kwethu. Hawu enene tata. Handa tana toke panye katika harika tumba hasukate hai hando hosukata harika mane hai otete hai we Jesu abonage hai hini kana ta hari enete uriata tamata katika tapa heriata mandi. Come on mdepo ilikata panikata kutakata herita panikatapa uriata madaria kata hey Elia kapanikatako Elia venia kapanikata Elia papa uria papa katapikata papa
Erika patati pitika. Uria tatatai. Hey kapa. Ukaparia kata. Eria kapapali. Ili kapo. Kapi. I'll let the rivers of waters flow in my belly. Ariata mani manda tote perete. Ai, sikani kukompoza kwa mifula. Sikani mifula kompozayo. I composed it. Masiyani, umasifumeli sihambe. Ngaphandle kwemifula ekompozayo. Abathumisa bakulendawo. Fill them with the living waters. Let the rivers of waters flow. Let the rivers. Akhona bakhala inyembezi yabona bafowethu yabona sicela le yanto yehla ngosuku lwePentecoste iphinde ibuye hawu sengathi ungawenza lo mlilo uphinde wande afudumalo sepholile sengathi ungabasindisa abantu abasekufeni usheshe uze kithi Nkosi siyaludinga uthando lwakho phuthuma ngobubele bakho uphuthume ekhaya lo mama uphuthume ekhaya lo baba uphuthume kulo wamtheni uyababona banakho ukuthula phuthuma bangaze bahlukane phuthuma nalo mfana angaze abhemida kamiswa mulaphe ngegama likaYesu hey phuthuma nentombazane awu baba isingazimithe ingane kangaka engenqaba uthenga sensukwini zokugcina uyakuthulula umoya wakho phezu kwayo yonke inyama nansi Nkosi inyama ihlangene kulendlu thulula umoya Buya baba kuyaphuthuma ngisempini lapha ngiyasebenza uyamdinga ufuna uvala inkonzo umoya ongcwele uyanqaba wena baba ngithandazela ngisho unkwanyana ke manje
Anamande kene nehele hesele hote masha. Hey, banyana phuthuma iza lapha. Ngicela sidule izandla zethu phezu kwakhe sonke bakithi. Mali yamahasune telemendo koshande liyathaba. Halina na ungaguqi baba manje khona lapha. Befundisi please ngicela nisondeleni bafowethu. Singabe samyeka. Lethi uNkulunkulu ayiqalayo ngaye. Singabe samvumela yeke. Makukuthi ubethu uyadlala nje akungabe kusadlaleka ngoba useze wafika phambi kaNkulunkulu mase silapha kwanyana siphambi kwesihlalo ufuna inhliziyo ufuna wena wonke ungamniki isandla unikeze wena ungamnikeza ikhanda mnike wena wonke uDavid uthi bonke uJehova mphefumulo wami athi phakathi kimi nakho konke okubonakalayo nokungabota ota oria ata aria katapari aria papa uria katapalika eri tapari uria faria kasua aria kuaria fala elia papadalika elika balika tuata lebeli tini kuna tala eria taka uria katarika sondela mtepo aria kapapadalika refenia taparika tako uria kataparika taka eletebena unika papadalika elita hey. Sibebeza ubhabhadiso selubebeza ubhabhadiso likamoya siyezi isikhathi nakaloku sesifikile nkwanyana lapha abathumisayo bezothumisa ngomoya bathumise nangeqiniso isho lesi sikhathi uNkulunkulu uyavusa intsani nakulesi sizukulwane esomemezela ukukhahlela kwemvuselelo enkulu ungomunye wabo ungamsahambela kude ifuna inkosi isenokutholwa uyibize iseseduze nkwanyana ungamyeki uJesu noma abanye bedlala kodwa ungadlali nalento noma abanye bebhetha kodwa ungabhethi nalento. For this is holy ground, so come and bow down. So this is holy. It is holy ground. So come and bow down and worship. Bow down and worship. Bow down and worship. This is
holy ground for thee. For thee. For this is holy, this is holy ground. Oh, so can we all call your name, Jesus? Jesus. Can we all call your name? Jesus. Hallelujah. Masawazi phakama Nkosi yami, ngifuna sishayele uNkulunkulu izandla bathandekayo sonke namhlanje. Simshayele izandla enkulu kakhulu uNkulunkulu. Awungeke bafowethu emva komsebenzi omngaka ngicela simshayele izandla enkulu. Hawu bafowethu, ngicela ke sikhuphuleni namaphimbo ethu simnike udumo. Hosana, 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 hosana. Sondela mntankwanyana, bali zibusiso aziningi na. Oh, sibaleke ngasinyeke. Sondelani libale phela aziningi na. Ayikho imathe sibili bonke inkosi ngaso ungaso unika yithi mhla ukhathazeka emhlabeni la wena udini aphelila madlanya mzalwane wami balisi busiso azini gina uyibonga inkosi ubonga inkosi ngaso yithi impi isashisa qina uthimbo wena ongesa mina nguJesu na weke salwane wami yeboke nasi izingelosi siyokupha take yebo sokuyisakahleke ekhaya lakho sisho so balaphela